namhlanje uNkulunkulu ubusile nganalo igeza lakhe lihle. Amen. Hallelujah. Kuba niqhubeke nibambe umuzi waMkhwanazi. Lo muzi unabanikazi bawonke. Hallelujah. Amen. Wena nje kuphela into ukuphela uyiphathe namhlanje inhlonipho nje kuphela nje. Yabona umphathe inhlonipho. Uyabona bayokuthanda bonke ngisho ukuyela ekhaya ukuthi maqhamuka wena ize kuqala ukuhlangabeza. Hallelujah. Bese ke nebhodwe. Hallelujah. Yebo. Phaka ke phela ufuna ukupheka ukushisa kuphakwa nje phela. Amen. Namhlanje ke thengane cabangele nkwanyana. Namhlanje phambi kwaNkulunkulu nephambi kwalofakazi. Ngabe uyamthabatha yini umyeni wakho omusha omphu uNkulunkulu kuba hlanso ngomshado na? Mina cabangile thengani kwanyana. Namhlanje ngiyamthabatha uMzansi noChristopher Mkhwanazi ukuba abe ngumyeni wami ngokupheleleyo. Size sahlukaniswe inkosi. Hallelujah. Amen. Niyazi ukuthi indaba ngiza ngapha. Ugogo wami phela bazalwane. Amen. Yabo nje mamkuyazi ngaba nginaye wayengizala kube wayengekho nomamkwanyana. Amen. So ke mamkwanyana uzobondla umyeni wakho? Yebo. Umnakekele ngoba angifuni ukuthi mayephuma lapha eminyango ngimbone egqoke inkinobho iphambene ephuma endlini uwe. Uzokumnakekela umyeni wakho? Yebo. Ebuhleni nasebeni ube seduze naye? Yebo. Nize nihlonise ukufa? Yebo. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Siyajabula ke bazalwane. Uma kufika lesikhathi lesinjengalesi laba babili sebefungile. Lethi ke iBhayibheli lokhu uNkulunkulu akuhlanganisile sekade ngehlukanise umuntu. Amen. Kuhlala ke kumkhuluko wethu njengabafundisi. Egama lika Jesu. Amen. Ukuthi sisondele uma kwenze okuhle. Sinebhadi ke bazalwane. Uma abantu sebehlukana basibizi. Hallelujah. Lento ngathi yenze uma nje kunenkinga asinjani asibizi. Nokuthi sibizwa ngani uma sebehlukana ngasi. Kodwa nje namhlanje sibizwa ngani ngoba umfundisi bawumuhle. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ke. Ngiyafisa ke senihambe ibanga lingaka bazalwane. Ukhona inokuhle enikulungisile ukuba nikhombise omunye nokunye uthando nokuzibophezela la na bona sengathi ukuphethe. Hallelujah. Ukhona bazalwane yabona ukuthi lena imvama izinto enjengalezi ayijwayele ukufika nje zizehle kalo kuye kufika ibhano midnight 12 midnight ebusuku bese kuyaqathaka. Hallelujah. Izileke ngoba khona umuntu engingahlangana naye lapha empangeni izolo wathi hey sibhizi komkhwanazi kodwa into siyazi ebusuku ibhano elinjani liyesha. Kwenze njani? Text ekhaya kumama, text ekhaya kumama hayi asizukulala ekhaya kumama ngoba namhlanje kuza yini ibhano ngo12 ebusuku ilethe ini indandathu. Amen. Izoko lesibuzwa niyabona uzwe. Amen. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu kuhle kudelele komkhwanazi egama lika Jesu. Amen. Ake sivala amehlo kubana ngibusise lezi ndaba lezi uNkulunkulu asebabusisa ngazo. Wena Jehova uyinkosi yamakhosi. Ngiyaqonda ukumamukela kuLwethu ukuthi kungamandla akho. Usisa uNkulunkulu wethu izinto wasozofakana babona lonke. Yime umlilo wakho uNkulunkulu unamandla. Ozokhafula khona sezulu ukubuthulise lonke uhlobo lemoya.
sabahlanza kulwethu ngalinda somkhosi sikhombisa umthando kumnyana kumunye bakuvele wena babona amandla onke oyi Nkosi yamakhosi wangaphakade amen hallelujah ngicela ke shama somkhulu Ndonga kwaliye Nkosi thathele dada lena ugqokisa umkakho ngicela nimbambele ubela iduze umsisi wakhe uzomgqokisa la uma umgqokisa unkosikazi wakho uthatha isikhathi sakho yabona isikhathi lesi engithathe shamasi sekuzosuka lapho namanje uzokuveza ikhono ozomsebenzisa musunaye haleluya ukuthi awuzomhlukumeza umphatha kahle uma senengale sobe ngasekho mina ngiyazi ukuthi ngifuna umthinte nje ngalezi ngilena kahle umbambe kahle ngikho cha uzomnakekela thatha shamasi isikhathi sakho mkhonazi unikwe imuno ngalomkhazi uthinte umkakho njengamanje ngawubuya kumthinte ngakutshonga aha nanti esibili mkhonazi ayizokhuluma ukuthi bedile hayi kuzokela esibili partner down ayi mkhonazi umthaka kahle kamnandi bazana umnike kuye ne break bona mbaba umthethe lamuthi shaka mnandi ndiyakalani yabona hayi cha ekeshiwe lo mhlondo ayi fast fast akamkhuphuza bazana akamkhuphuza hallelujah oh kwanazi ngithandile into enza uzakade impela ngoba kufanele umgubhuza uthi yabona funa umenze nje kahle umfake kahle ngiyabona kahle nje yabona yabona uma usumgubhuza akezukuza kathi umphake ringi uthi yabona umfaka kahle impela ngiyabonga kakhulu ngiyancoma mkhonazi okusentuzeni yakho nje ngoba phela ngiyakholela ukuthi lo nkosikazi ongihlanisa namhlanje awushelelwanga wayishelela wena le ringi engufaka yona mamkwanyana namhlanje isho ukuthini enhlizweni yami tshela nangomkwanyana le ngifaka ngami kunamhlanje nomkwanyana ngifakela uthi konke abathi bambheka bebona ukuthi hayi ngakuthi kamzwaneli hallelujah hayi bese ngiyabona hayi ngoba lokuyihla liyahamba kanu amen siyabonga uNkulunkulu mama mkwanyana ngicela ufake umyeni wakho le ringi umphathe kahle haleluya khombisa ukuthi naye uphathe kahle umukele faka nje kahle thintele nje isithando sakho umuntu wesibili thinte ngendlela yakho nje mawuthanda ngasomthinte futhi umbuke nasemehlweni uyezwa yini ukuthi yamgqokisa uyimbuke nasemehlweni nike isandla mkhonazi lasoke hela nike mkhonazi kwase shamasi
Hallelujah. Amen. Bengithi ngozi mkhona sethi hawu kosebenza le mali akasho ukuthi yalemali. Shuthi naye uqeqeshekile uma mkwanyana. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Mkwanyana. Ngicela usho amazwi akho. Owathandayo nje. Kuhle ngumfakelani namhlanje. Sengizoqeda bese siyabusisa. Ngaleli ngifaka yona namhlanje khona thembisa uthando ukunakekela ukuphatha kahle inhlonipho ukwazisa ngoni unakekele ngaso sonke isikhathi. Hallelujah. Uyabona ke Shamasi, uyobona nje nginje. Ngenxa nkosikazi umgandileyo. Amen. Amen. Nawe uzoba ungamangali musunje ngathi. Hallelujah. Ngeke ngisho ukuthi khona kufanele ubuwa khona ukuthi ukugana kwenza ukuthi ube njani. Eduze kwakho angizokhuluma kakhulu. Amen. Hallelujah. Ngoba uzothenga ukuthi hayi sekunetiye ke manje lutho. Kanti ngenza ikofi mina. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu. Ngicela nje sengizobusisa bese nithi kanjena nababili kanje. Ngakhombisa izandla zombili lezi sandla lezi. Ayiphakama umkhwana sandla. Ufuna ukufisela umkhwana. Hallelujah. Ngiyabona sebathi mpase bazalwane. Ngicela nje ningi isikhathi sincane ngithi ukukhuluma nabo nje uMC mhlawumbe ungafaka isikhuluma esisodwa ngizothi kuba nabo lapha kancane etafuleni isikhathi sincane bese siyaqeda. Ngisenza ukuthatha isikhathi eside kakhulu. Ngicela ngibuyele phansi. MC ngokulungelo lakho ufaka noma ikhuluma nje esisodwa impilo khona kancane ngisakulungisayo ngalutho. Sisesemshadweni. Hayi makhuluma nina nivele nishona phansi. Kodwa ngimthumile makhuluma umfundisi ukuthi hayi moya ibuvukile. Hayi ngisaluthatha amasayini. Sisesemshadweni angithi. Siyabonga baba umfundisi. Ngenkonzo senzele yona. Songa kakhulu. Kunesikhulumo sami nje esifuna ungena ngephi. Ngizosifaka noma singekho la. Khona baba ngizomcela ukumsukumisa ubaba uMkhwanazi. Bengisacela usondele baba. Ngadlala inkomo. Yothando. Abantu bavele
ngibingelele umphathi wohlelo. Ngibingelele umndeni omusha shawa wakamkhwanazi uMr and Mrs Khwanazi. Ngiphinde ngibingelele umndeni wakamkwanyana nomndeni wakamkhwanazi nezihambeli zethu zonke eqhamuka kuma province ahlukahlukene nakuzo zonke nakuma district ahlukene. Nginamakhosi neyinduna ngibingelela nonke umphakathi wakithi egameni lenkosi ethu uJesu Kristu. La ngixolisa ukungena ngewindi. Kodwa konke kusuka othandweni. Namhlanje sihlangene la ngothando. Indaba ilapha uthi umfundisi uthando kuyenzeka lihlale lube nerust. Masuke sila suke sizokhuhla irust. Yabona ngakho ke baba bazalwane nani bafowethu ubaba umfundisi ukhona lapha engifisa ukumbamba khona ngebhanti ngempela nodakazo wakhe ngebhanti kunesipho engifisa ukumpha sona sibukeka sisincane sona masibuka nje ngamehlo kodwa mawazi izinto uma noma ungalwazi uthando kodwa mawukuzwe ngothando ekugcineni mawazi umshado. Alright man, yazi mawuganwe kahle ungaganiwe umuntu wesifazane omiyane udinga idumo. Hayi ndongena maphapha wathi nabi idumo. Andani idumo konakele. Kulo umzuzu akugcini ngokubangela umsindo umiyane uzokudinyela. Ukudinyela uphindelela. Uthonga kuphiki. Bafowethu. Mama ngambona. Mama wathi ayikhona. Bathi umama uGumede umama Nxumalo. Bafowethu kuyazalwa kweminye imizi. Hayi ke ukuthi uyazala ngoba nakho uzele nje ingane yentombazane noma ingane noma uzale ngoba umuntu wesifazane azala omunye umuntu wesifazane. Kodwa emawizele ibonakala ngezenzo ukuthi no ayikhona kwazalwa kulomuzi kwazalwa kulomndeni la ngintshontshe iring bazalwana kankosikazi wami sithe sobabili endini wayicinga noma ngiyazi mina ngifaka yami iring nathi nje owangifaka yona ngo2010 manje what's the story now uyabona hayi cha kwemva ka 2 days ngithi iring ngitholakala kwe dressing table kwenzakaleni yabo kanti ayisibuya kwezinye indawo wathi sawuthatha abanye osize siyamkhalela manje umsisi phakama mngami bakubona Ushilo umfundisi. Hayi, ngofakazi baba. Umfundisi ukhulumela lento. Hallelujah. manje Enkosi yokufakazi. nje bazalwane uma umfundisela ngiyafisa ukuthi angibusisele lesi sipho lesi ngoba esenqedile ingakho ke ngingena ngewindi ngoba kungadideka uma uthi hayi le program yasi iqhamuka manje kanje sekwenze njani yazi ke ukuthi kukhona lo muntu ozothi hayi uqina noma uphapha hayi khona ingoba usenkingeni mawuzosho njalo kulo mshado kusenkingeni kodwa uma ungekho enkingeni hayi uzothi makabonge uNkulunkulu uthi makabonge uJesu oyindodana kaNkulunkulu yazi badideka abantu ukuthi habo naleli ibhinqa le lalela leli ibhinqa leli lakhiwe ngumfanekiso kaNkulunkulu la iselakhelwa laselikhishwa ubambo olwabuyiswa kuleli ibhinqa ngomhla intokazi le enginothando lwami lo mntana manje
ngaphandle kokudla isikhathi bengizoqhubeka kakhulu isikhathi asiseko silimalile lengixolele ingane kwethu bengifisa kodwa ke bengicela ubaba umfundisi angibusisele nje le ringi engizo qaqaphu nginikeze unkosikazi ngokuthi ngiyabonga isipho sokubonga nje unkosikazi njengoba sihlangane la kungenxa yalo mama uyayibona lumanga thi mina ngiganiwe usizi Hallelujah. Ngihla ngiqala ukumbona ngathi ngimazi ukuthi akawume selandoro uBiclem ngathi icela uzongakhela umuzi kababa umazi mfetha kuma xovudana ngathi akakwazi ukubeka isitini kodwa ngicela azongakhela umuzi kababa okungashoka ukuthi umuzi wakhiwa ngobume selanda kodwa la usakumele njengoba sihlangane namhlanje la umngamo ukuthi wathi uzokwakha la ekhaya asishongo ukuthi la sesikhona sesi right yeke mfowethu uma ukusho ukuthi ukaniwe wawucela unkosikazi ukuthi azokwakhisa umuzi kababa wakho kodwa emuva ekhaya kunenkinga uhlala kuyisuburbs estate noma kuphi kuphi wayithengawa advertise senkingeni ikhama lingekho mayengekho indle ekhaya Michael ngakhi ikhaya ke futhi okugcina sengiqeda alizi indonga lezo zakhile kuphela ikhaya liyikhaya ngomphefumulo onokuthula onezwi kaNkuluNkulu ophakathi kwekhaya lona ikhaya ke lelo njengoba nje kunje sihleli kahle siyathemba ukuthi umamkwanyana uso thathela enyathelweni zikaMagumede ukuthi naye uzokwakha la ekhaya mfowethu lokho kuwuphawu olokuthi unkosikazi usangiphethe kahle uyabonga umamike kuphethe kahle bonke ngiyaxolisa mphathi uhlelo ngiyaxolisa umphakathi ukuthi nange xambukela kanti ubenikwe liphi ithuba lomuntu ningixolele ingane zakwethu kodwa ngenziwa yinto engaphakathi uma umoya kaNkuluNkulu ungene kuwena baba umfundisi uyayiphakamela nje noma ngasikhathi sini uma sekufika izinto zakhe ngithi ke cha baba umfundisi ngicela ukuthi unkosikazi ngimbonge nganasipho sale ring ngicela ukuthi umbusisele yena nje yona bese ngiyamnika kuphela kukho okuningi ngoba ingabe ngiqamba manga ingane zakwethu ngiyabonga phakathi kwawo ukuthi wakhelela ikhaya ibe ikhaya ngisazoqhubeka futhi ngiphambili Kinga isandoni kuye fanele ukumbonga Kinakho oganele yebongiso mikuqobola Kinga isakhi kaisandoni Hallelujah. Asibhala amehlo bazalwane. Ngiyaqonda basapana nento amadefishment kodwa ke sizame khona lapho. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Dala wethu kusonena nini wena ngozelwe ngalali. Nala ndawo sinibuye uNkulunkulu wethu ayazi ukhona uyayibona. Babona abantu lokho nalomndeni balele ekhaya wonke jikelele. Abona abantu kuyawazi, abona abantu kuyawona futhi. Lesimo esikhona uNkulunkulu wethu kuleli khaya sokujabula sikubonayo babona amandla onke siyacela babona ukuthi kungaqiqhubeka kube njalo egameni likaJesu Kristu wona inkosi yamakhosi ngiyabusisa uNkulunkulu nasipho esivela kumyeni
siya unkosikazi babona amandla onke bawumkhwanazi babona amandla onke nomagumedo umkakhe vela nkosemakhosi enhliziyweni nokujabula babona amandla onke nesasasa ukuphatheka kahle babona amandla onke phakathi kwekhaya nokunakela kusomndeni nomkhwanazi ngithi ngiyakosemakhosi wena ngozelo ngalali phakama uNkulunkulu wethu ubonakala lelikhaya babiyele uNkulunkulu wethu bafihle yonke imoya uNkulunkulu wethu kube nkosemakhosi babe nkosemakhosi nokuhlonipha nokuthanda nokungelana konke sithembe igama lakho nkosemakhosi uthi wena umi njalo manje ube uNkulunkulu uziveze nkosemakhosi iziphuzo zonke zivela kuwe mana njalo nkosemakhosi igama likaSifile manje naphakade amen Amen. siyabonga bazalwane angazi ngiprofeti iqale ngathi naye uma ngishadisa kuvele kwenzeka izinto ezinkulu bazalwane Ufakazi mfowethu. haleluya siyabonga uNkulunkulu nje ngicela ke usalisa umgqokisa sisidlule lapho sengiqedela la into engiyithanda umndeni wodwa bazalwane yabona kuzoba kuhle kakhulu abakhanazi bekuyoba nzima ukuba umuntu wangaphandle umndeni wodwa kusekhaya haleluya Hallelujah. haleluya Umshado lento, hayi sisemshadweni. Iphimize, manqubalo, manqubalo. Manqubalo. Mama nqubalo, nazi into azenza ngakikizela nto. Amagama ukuqala ngokusho ukuthi ngathi sekulethi kakhulu manje umuntu nomuntu akake ethonele ibhinqa lakhe lithi yena ayitholele nje elithi yena ngiyabonga ngiyabonga myeni wami ezinye izinto ngicabanga ukuthi ngiyithi mhlawumbe uma ngizenza ngizenze egameni lokuthi eqaleni ngathi bengiphuma ekhaya ngathi ngizokwakha kwamkhwanazi uthando umyeni wami angikhombisa lona izikhathi zonke liyakumangaza abazalwane kungase kuseni even nencwadi sengayibhala ithengwa abantu ifundwa abantu uyindoda yama surprises uyindoda enakekelayo mina bazalwana ngiqanda lo myeni wami umyeni wami ngendlela enza ngayo ngithi ngiyafisa ukubona udriver webhasi engangiyogibela kuye ngesikoleni ngo2002 ngeqhakazi waye umkhulu nje ethi ibhasi alimlindi umuntu estopini kodwa umuntu olinda ibhasi ngathi ngiqhamuka ngase Sunshine ngakake ngaseSilaheni ibhasi bagibela abantu ngathi ngithi ngiyagijima isezenza vele udriver hayi wasuka wahamba kanti emva kwalo kuzoqhamuka ubambo lwami amen uhamba ngefofo wangibeza lokhuti bazalwane angizokuchaza okuningi kodwa kwasukela lapho ukuthi ngishiwe udriver webhasi ngesikoleni ukube ngiyakwazi ukwenza ngabe ngithi ukube ngiyakwazi ukumbona driver webhasi ngiyabonga ngoba ngabe angimbonanga akusho ukuthi angibongeke kodwa ke
Mazikode ngiyabonga sithandwa sami. uMazikode abangazi ngafika la ekhaya umamezala wami wayethanda ethi woza mntanami ngesizoxoxa axoxa bese ethi ngoba ubona nje usufikile kwakukhona intombazane yakwaNkwanyana angazi-ke kwenzakalani mhlawumbe ngabe ufica yona ayi angimazi lo maMkwanyana kade ekugcineni bese ngimbona uclassmate wami engangifunda naye ongoye primary second year ngangifunda naye ngakho nakwethu ukube uyakwazi ukubona inhliziyo yami ngaphakathi kusuka ekuqaleni kuze kube manje ngibonge nomnyeni wami ukuthi ulo muntu othi umuveza uvo kuye athi uma ngabe ubona kanjalo mama uma ngabe kusuka kuwe ekugcineni kunakho konke bese thi yikho-ke lokhu engakulandela khona phesheya kaGugushi ukwazi ukuthi ungayibheki wena wedwa bezalwane umyeni wami niyamazi ngizosho ukuthi uJehova umbusisile kodwa futhi ngiyabonga ukuthi ngulo nkosikazi ongasiyena usizi kuye mhlambe yikho kunje iringi ngilahlekele kuphelele yenyanga uanti wayengekho ayi ngiyicinga iringi ayi nginganaki ngize ngimbuze athi ahenga nivele ubeke nje ikamera lakho likhulu ngicinga khona la kanti kusho kwenza lesi simanga sihle emnyeni wami ngiyasithanda ngiyabonga kakhulu babomncane engicabanga ukuthi mhlambe uyabona okwenzakalayo phakathi kwami nomfowenu ngicela into eyodwa babomncane kuwe ungiphathile kahle uMazikode nami senginosisi engizokwazi ukuthi ngithi sisi naba abayeni bethu ngiyafisa ukuthi Mazikode ngizehlise kuwe angiyena-ke nomuntu wempakamo noyikhukhumezayo ngiyafisa ukuthi sibambisane sisi ngaso sonke isikhathi ngiyabonga nkolo enkulu. Amen. Baba isikhathi G. Amen. Sengithi angimemezeleke ngokomthetho kahulumeni njengomuntu osebenza uhulumeni angenzi izinto engemuva ngenza kube sobala. Hallelujah. Ngimemezela ngomthetho uthi namhlanje laba ababili ngokomthetho kahulumeni sebeyindoda nomfazi. Shanda lenkulu basilwana. Suka namhlanje. Amen. Ngicela ke bebambisane-ke lencwadi yomshado. Lencwadi ngiba nezwe nomshado ngicela bebambisane. Amen. Oh noma ngibabekele. Bagcinile mina ekhaya ngiyomfundisi. Hallelujah. Kodwa ngifisa ukuthi lolu phawu lokuthi ukho konke nikwenzayo nobambisana. Hallelujah. Nginele incwadi wabili ukubani nibambisane ukuthi konke nibambisane lehloniphane mamkhwanazi umphekelo wamkhwanazi udle kumnandi mamkhwanazi umkakho umlesi grocer ubeke ekhaya nenze kahle yonke nibambisane kahle nabantwana angibuse ngabo nophathe kahle niba yale ngendlela efanayo nobabili nibambisana nonkulunkulu usempromothile kusona namhlanje awukwami sengiqedile sengathi ukunganibusisa-ke ngicela nikhawulane-ke kanjena-ke nje bese ngiyabusisa akezibala amasebazalwane baba egameni likaJesu Kristu uyinkosi yamakhosi ngithi kulo mshado makuvele wena nkulunkulu wethu ngithi mana njalo ukuthi ungcwele abuse nkulunkulu wethu konke abakufisayo akuhle kodwa babona amandla onke uyinkosi yamakhosi wena. You are our God, our provider. In whatever abakucela uNkulunkulu wethu baprovide uNkulunkulu wethu kube usamakhosi nemizizo yabo bese uthaba konke bazi ukuthi uyinkosi yamakhosi nokuthi uphakeme nokuthi isiqalo siphethe izinto zonke. Yimema umkhono wakho samakhosi umshado walaba ababili ukuthi kubone uNkulunkulu wethu
ngikhathe ifana ukubakudukisa ukuphamise njengenkosi umsindisi wayo umshedeni wabo mana njalo nkosi yami ukufika ukuthi manje phakathi amen Amen. Siyabonga. ngiyafisa kusho ukuthi sengiqedile ngibonga ukuthi ningihloniphe bese ngithi nginikeza abashadayo ukuthi kube kukubo ukubonga ngithawu nkosi yami bengakholwa kangithi uyadlala nje haleluya noma niyahagana noma bathi ngesingisi make is the bride ukini haleluya ukushabelungu wena wenza okwakho njengabantu ke basemakhaya kodwa nje yenzani ukukhombisa ukuthi ni appreciate nikahagana ukukhombisa ukuthi ngothanda umqukulu mkakho uhambe naye uyojika naye inyanga ubuye naye uze naye haleluya kodwa ukukhombisa ukuthi uyamukela namhlanje bengakhona cha yenza nje khona ukumukela ngamhaga manje lenza uNkulunkulu siqedile amen Siyabonga. Sicela umnikazi we-ND 119280 aphuthume ngaphandle. Ngiyaphuthuma ND 119280.